Usuku olukhulu ngijabulile ngesehlokozi kaJoyce eSt Antoni. Namhlanje siyabungaza, siyajabula usuku lami lomemulo. Ngumngani kaNtobe, she's my best friend. Sahlangana eVarsity eDUT. We've been friends for so long. And namhlanje usuku lakho olukhulu la sijabulela umemulo wakhe. We are looking forward ukudansa, ukusina, simjabulele kakhulu. Ngizolanda usisi wami olama mina eswini sikama. Mina ngubhuti wakhe komncane, ngizomlanda ke manje ngimbuyisele ekhaya ke manje umemulo wakhe lo siyamkhulisa. Tobe is a very vibrant, outgoing, understanding person, and we've been friends for about 10 years now, without fail. So for today, I'm wishing her well on this celebration that we're having, and I want to say thank you to making me a part of the celebration. Ngidlulisa ukujabula, ukubonga okukhulu konke kuhambe kahle emcimbini. Izulu lisithusile ekseni, laqala ngokunetha, kodwa sithe mesifika emfuleni labalela waze wayovala umcimbi. Saphatheka kahle, ngibonge kubazali abangilungisele konke umcimbi, ngibonge kubangani ihlobo ezingisupportile, konke kube impumelelo. Ngijabule kakhulu, ngiyabonga.